Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Kuvuke umuntu lapha ngesikhathi ubaba uAnda Msweli ehambele umndeni wenkunzi eMavava nokumfana omncane ola esithombeni odlule emhlabeni ngengozi yemoto. Kanti ke uAnda Msweli ube esehamba ekhona lapha wayokhuluma nokuyena ahlala naye ekhaya nokugogo wakhe laphana unkunzi eMavava. Kodwa ke ngale ukukhuluma kakhulu ake uyize nansi inkulumo yakho ngesikhathi ugogo ekhuluma echaza. Africa my continent, Africa my home, sise Africa, South Africa kwaZulu, uthukela idistrict semnambithi la. Umuntu ubonile, umuntu uzwile, ongakeze usazobona. Sibe nenhlekelele yengozi la ubhubhe khona ingane ezincane, ngathi izingane ezincane. Bese kuba khona nengane elincane kakhulu. Okuthiwa ina 2 years, konzavava. Ingozi yenzeke lapha eBergville, bebuye emcimbini, sebebuyele eGoli. Kodwa ke manje sinogogo wayo ingane. Uzosithatha nje asibeke bafikile la bezohlonza idumbu, then uyena uzosichazela nje ukuthi ubani ugogo wengane. Igama? Yes. Cabangeni Ndlovu. Katsheni. Nifike nini la? Sifike izolo. Yes. Safika saya epolice station. Yeah. Basikhombisa imoto. Yes. Sabuya lapho saya emakhazini. Yeah. Sabahlonza cha ngimbonile unkunzi ivava kasekho. Yeah. Nomzukulu wami omdala benza 15 izolo kuyibirthday yakhe. Awu. Izolo. Usena 15 ke namhlanje. Yes. Yaba omabo bazalwa yimi bayalamana. Nkosiya. Omdala lo ona 15 March. Yes. Uma kankuze ivava omncane. Nkosiya. Hayi ngishayeke enkulu ingozi. Enkulu. Into engizoyibonga nje eSouth Africa. Yebo. Ngendlela okwenzeke ngakhona ebengazi ukuthi abantu abami ngizobafihla kanjani. Yebo. Kanjani. Yes. Kodwa lokho ngiyakubonga nangibona sikhuselekile basifunela nendawo yokulala, silale kahle. Yeah. Iyo nje inkinga engizoyibonga kakhulu. Siyabonga. Africa my continent, Africa my home. Umnyango lo oholwa mnumzana Siboniso Duma. Rula ngicela usondele kwenzela ukuthi ekuhleleni kwakho konke makufika lolu daba sithathe through ukuba seduze uthini MEC kuze kuzofika la. Yeah, siyabonga sibonga ugogo ka Kunziva ugogo kaMnotho. Cha ungqongqoshe izolo njengoba besinawe naye lapha na eNdwedwe uthe mayezwe ukuthi ugogo kanye nogogo bonke nomaka Mnotho bayeza basethi asiqinisekise ukuthi bathola indawo yokulala khona la eLadysmith nokuthi ke njengamanje sisahlela ukuthi ke sihambe siye emakhazeni. Yes. La esobe sesenza khona ke umsebenzi omkhulu kakhulu ugogo unesibindi. Siyabona ukuthi imithandazo yabo bonke abantu balayo eSouth Africa iyamqinisa noma kaMnotho ukuthi baqine so bazokwazi ukuthi ke sidlulise imizimba iye moshwari nokuthi ke iye endaweni efanelekile nokuthi ke umndeni unengxoxo kwezokuthi ke sizobe sesazi nje ubusuku ewasho ukuthi ke usuku lokuthi afihlwe lizoba linini nokuthi ke ungqongqoshe uyagcizelela ukuthi asingabakhohlwa abaseseyibhedlela. Yes. Ngoba khona udadewethu no mntwana omncane ka Khotha osesibhedlela uthe ungqongqoshe asingabakhohlwa kodwa ke kubaleka kakhulu ukuthi ke ugogo kaMnotho njengoba ekhona kuqhutshekwe nokuthi ke athandazele ugogo njengoba kuyena uhamba phambili kulolu daba olunzima kangaka. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nje eminyangweni, siyabonga kakhulu. Okwamanje nathi sisaphuthuma saziphuthuma ke eMaritzburg la itekisi khona kubika ukuthi nakhona ngicabanga ukuthi ingozi yakuthangi ivele yawungena emizini yabantu yadala umonakalo.
sisaphuthuma khona siyobukwa nakhona umonakalo ukuthi ungakanani sibuke ukuthi kuphi la singabamba khona. Siyabonga kakhulu. Bonga thina.